Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanjalo like ivideo ebese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo kwezemidlalo. Kule video yamanje ngizoqinisekisa noma-ke ngizoconfirma imidlalo okuyiyona esalele amabhakabhaka before siye kwikhefu lamaholidi ekaDisemba. I-Orlando Pirates-ke izoba nemidlalo emithathu nje kuphela before siye ekhefini lawo-ke amaholidi ekaDisemba. Ngomhla ka-25 November i-Orlando Pirates izobhekana ne-Chippa United laphaya esigodini sikaMaminzela e-Orlando Stadium ngo-7:30 ntambama, bese kuthi-ke ngomhla ka-29 November bese-ke ibhekana ne-Durban City laphaya eThekwini ngo-3:30 ntambama, bese kuthi-ke ngomhla ka-6 December bese kuba umdlalo wamanqamu, i-final ye-Carling knockout versus iMarumo Gallants laphaya ePeter Mokaba Stadium. Isikhathi-ke asikakakhishwa sokuthi-ke umdlalo uyoqala ngasikhathi sini. Iyona update nje engiyiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Isale kahle.